Ngiphinde futhi ngibuye lenkulumo ngicela ukuthi uyilalele kahle ungatatazeli ukuze nabanye izokwazi ukubalekelela. Nakho-ke umuntu ulobolile, wenza konke, wembesa, kwenza ngisho ingqabamasondo, kwase kushoda isigcawu. Umakoti wakhe usahlala kubo kanjalo, kodwa usenamadodakazi asekhulile, ney'nsizwa sey'khulile namadodakazi asekhulile. Bese kuba khona indodakazi ecelwayo. Umbuzo uthi iy'nkomo kumele ziye ngakuphi-ke ngoba le ndoda lena ilobolile ikwenze konke kodwa kushoda isigcawu, and nomakoti mhlawumbe usahlala ngaleyana kubo kwakhe, ngoba phela ikhona imizi enye strong uthole ukuthi mhlawumbe umuntu ezothola amandla uya ngovakasha nje emzini wakhe aphinde abuye, kube ukuthi hhayi akuvumile ukuthi uhlale nengane yomuntu ungakayiqedi ingakaphumi ngokusemthethweni, ngoba kusuke lokho sekwenza ihlava sokuthi kube nzima ukusiniselana isikhathi esiningi. Engakho abantu beze bezidlule emhlabeni uthole ukuthi bagcina bengalungazwanga bekhona udwendwe nje noma ngasinwanga. Okay-ke, nayi-ke inkulumo. Uma ngabe ukuthi udaba seluthi kufika kuza abakhongi, kumele beyele komalume. Cela ulalele, uhlale phansi. Onedatha eligijima elincane adlule, angalenzi iphutha. Onedatha ngelincane adlule. Nakhu-ke sekuthiwa kuza abakhongi bazocela, kumele abakhongi beye komalume, kodwa into kumele yenziwe, abakomalume abenze isiqiniseko sokuthi bayocela ubaba wentombi, bemazise ukuthi kunabantu abathi bacela ukuza la ekhaya. Njengoba intombi ihlala ekhaya nje futhi lingakasini udwendwe, kuyaphoqa ukuthi kumele beyothula, behambise incwadi lapha iyobika ukuthi uyabizwa ubaba ngosuku ukuthi kunabakhongi abazobe befikile bekhona. Emzini womuntu isikhathi esiningi uma kumenyezwa ngesithupha sey'nkomo, ngisho kubalwa amake mathiwa kuyobala amake mhlawumbe ukuthi azikho, basahamba abakhongi bodwa iy'nkomo azikho, kusuke kufike kumiwe ngesithupha nje, akumiwe akugwetshezwe sangene kumiwe ngo-5 noma ngo-3, kumiwa ngesithupha sey'nkomo zibalwe ngembala yakhona. Uma sekuwusuku lokuthi amalobolo, ilobolo, ungasho amalobolo ngoba kaZulu awekho amalobolo, khona ilobolo. Uma kuwusuku lokuthi namhlanje kufika ilobolo, into eyenzakalayo-ke, uyafika futhi ubaba kube uyena ozokhuluma. Ngithi lo baba usuwahlatshiswa la, useyingane la ekhaya, lo muntu usedla yonke into la ekhaya kodwa lakasini udwendwe, akanawo amandla, ngoba nakhona ngalo kuyingozi lento ukuthi uney'ngane sey'khulile, uney'ntombi, uney'nsizwa, awuhlanganisi ukuthi kuze gcine ziwushaya, ngoba vele umshado waseholi phumani kona, cishe kube ngconywana lo wesintu ngoba awukhosti kangako. Phumani nje kona ngoba awuyilutho. Zama indlela ukuthi usine. Into esekufuneka iyenzeke manje sekumele kube ukuthi-ke uyafika ubaba uzokhuluma udaba nabakhongi yena. Le nkulumo akumele ikudide. Uma ikhuluma udaba nabakhongi kukhona nobhuti bentombi, ayike mhlawumpe nje ubaba kulo muzi akasekhona ubhuti bentombi, kukhulunywa ilobolo kuqedwe. Mhlawumpe bey'shayela abantu iy'nkomo eziwu-6. Ngabe bey'shayela abantu iy'nkomo eziwu-6, yonke into isihamba ngani ngononini. Sebethi mhlawumbe sebecela incwadi ey'bizo, sebezobuya nezinye mhlawumpe sebeyasho abakhongi ukuthi hhayi noma abantu basemzini sebeyaxoxisana nabo ukuthi hhayi ngoba senikhiphe 6 nje sesifuna inkomo yomncamo nenkomo yombeko kuphela, ezinye zefenisha. Kusho ukuthi lo 6 uma kusafika u-6 mase kuthiwa kufunana inkomo yombeko nenkomo yomncamo kuphela eyobe imkhipha, kusho ukuthi izoba ngaku-7, 8, kusho ukuthi kuzophuma iy'nkomo eziwu-8 ngaphambi kokuba kuze kufikele inani la-11. Kusho ukuthi umuntu ogcwele lowo kuze kufinyelele enanini la-11 lo walezi y'nkomo. Ngiyobuye nguxoxe ukuthi why uzogcina ufika ku-11. Iy'nkomo kahle kahle zonke zinesigaba sazo. Masibala ngale nkomo kamama nekababa yemvuma, ezasekhaya lezo y'nkomo ziyaphoqa uma ngabe umuntu umthole iy'ntombi ukuthi ziphume. Kusho ukuthi suke sekusele iy'nkomo ey'ngaki, suke sekusele iy'nkomo eziwu-9. Sazoyibala ngey'gaba zakhona kulezi amabheka kuze kufika kulezi finish njalo njalo, kuze kube ukuthi-ke usina udwendwe. Ubudwendwe luphume iy'nkomo eziwu-4, alokhu udwendwe ungasina ngey'nkomo eziwu-3, alokhu udwendwe ungasina ngey'nkomo ey'mbili. Akudlala uma ngabe kukhulunywa ngokusinisana nodwendwe. Bese-ke uma ngabe sebefikile bay'shaya lezo nkomo, bese kuthathwa impepho kuyiwe lapha emsamo. Lalela kahle le nkulumo. Kufika emsamo lapha kuthiwe bosibanibani la ekhaya, bomkhulu nani bokhokho, nazi inkomo ndodakazi la ekhaya uyalotsholwa,
akusizona ezenu lezi inkomo ezalapha kulowa muzi, kodwa zifikelela ekhaya ngoba sisahleni necala lokuthi akasini unina wayo, kodwa leya ndoda ikhokhe yaqeda, ayikho into engayenzanga. Asikwazi ukuyisebenzisa lezi nkomo futhi sikhulume thina sodwa umkhwenyane engekho. Simlandile wazokhuluma ngoba akasini uma wakhe, uma lo mntwana okuyena umntwana lolotsholwayo. Sizocela ukuthi kube isinqumo sendoda okungubaba wayo ukuthi lezi inkomo iyayilanda oyenza njani, ngoba kuthina kuyicala ukuthi bomkhulu ngafike nidle ngodadewethu niphinde nizodla ngondodakazi ekubeni umkhwenyane engakweleti. Angithi lapha niqaqa impilo yengane, niqaqa impilo yengane la ingane lapha yakhona isazoyishaya mangabe nenze ukwasemhlabeni ubuqopho lo nobunja. Niqaqa impilo yengane la. Siyacela ukuthi na lezi nkomo zila ingane izolanda ihubo, ngoba kumele iphume ngehubo la koninalume, ngoba kwamanje isabhilonga kuphi koninalume. Noma belobolela abantu asibavalele ngaphandle. Ngisho sekufika ibizo kuyofika ubaba wakhona afike ezothambela into zakhe, ngoba ngisasho namanje kuyichilo uma ngabe usunengane ezikhulile ungasini udwende, ngoba into zakho zokufuna ngabe ifika kuwena olokhu hamba othamela kulowa muzi bese bekunika ngoba seyifikele khona. Uyabona ke manje indoda engathi manje wena uyakhangezwa entweni yakho vele. Sekuyothi ngoba kwenzelwa ina kwenzelwa ihubo. Le mizi engenalo ihubo nama ngisasho ukuthi ayihambi yofuna amahubo ko anti sebagana, ayihambi yofuna kwizululaneni ukuthi ihubo lukuphile kwenzelani lengane, kwenzela ingaphumi ihubo la kubo ekubeni unini sekumalume esekubo kwakhe. Ngoba into esekufuneka sekumele imndeni ibambisane ibalance. Mhla igana lengane sekumele kusuke iphume ngehubo la koninalume bawo. Le nkulumo ilalele kahle. Imifike emdangwini, angithi umndeni wakubaba ukhona, ifika ithathwa ngehubo la komalu la kwababa, sekuyiwe emotweni ke manje. Sikogitshezwa imoto isihamba ngehubo la kayise wayo, kodwa ithe imiphuma ngenhla iyesibayeni yaphuma ngehubo la komalume. Bathi mabefika sengathiwa nina boss banibani sinikeza abanikazi bawo lengane ngoba nabo bayingxenye lomndeni. Kodwa niyada baphelisene kodwa bakweleti la ekhaya. Abantu abadala phela bayezwa. Sigweme ini na abantu badla kabili icala nenkinga bedalela ingane indodakazi elotsholwayo. Ingane imisi ilotsholo ngoba ngasho ngathi landela umuntu wakho ofuna ukumlobola ukuthi ulotsholelwa kabani. Lapho kufanele lo mlobole loba kusazoba nenkinga. Izohamba ingane uzonceda ingane kuzabakhongi athi baba uyifuna kubo kwakhe inkombe nokhokhile kulowa muzi. Eshe neqiniso bese khohle ukuthi lezi ngane unina wakasini. Njengoba engakasini unina wazo nawo usabhilonga kubo kwazo. Ngamanye amazwi ihubo kumele ikhiphele ngane kumele kube la komlobo. Meke yaphuma ngehubo la kababa sekuyibophile umshado wayo. Yaphuma nje ngenhla ngoba kunemishado engasurvive namhlanje noma kunemigcaco engalungi namhlanje. Indaba isehubeni liphi ihubo waphuma ngalo mhla yogana lo muntu. Ngoba ihubo liyambopha umuntu. Bevele bethi labo okay athi sisonge izandla sibuke sifuna ukubona isiphetho. Kusho laba bantu uyibona abanikazi bengane ebhilonga khona. Uyafika ingane emzini sichithe kumuzi, umkhwenyana akasayithandi, abasemzini abasayinakekeli, sebeyibusela ngokuthakatha, sebethi manje iyajola. Sekukuningi osekwenziwa kudalwa yithongo ngoba kudla indoda komunye umuzi yaze yadla kabili, ifike yadla ngosisi wakhona, yaphinda yadla ngondodakazi. Okusho ukuthi yicala abantu bebedla la bekumele kulandele obaba lo baba futhi naye ngeke kwazi ingane ukuzoyimukela kubo kwakhe ngoba lengane uyayibopha uzokhipha ngehubo wrong, kodwa makuzoqalwa ngela kababa ngela kamalume bese kuthi esangweni kuhambe ngela kababa vele isabhilonga lapha izothi misifike esigcawini sekuthengelezwe bese kusho ukuthi umamnyandu lona. Isibongo sababa siyavela ngisho esigcawini ukuthi umamnyandu kahle kahle lona, and futhi ngoba bekhona bakubo kayise nje bakwenzeke konke kusho ukuthi basiniselane kodwa sikhiphe ngakomalume, kodwa kahle kahle umamnyandu. Umcaco wengane uhamba kahle. Ubaba lobola ayithola imfanelo zakhe ngalengane. Akuyona nje ke lento izobika umsama amathongo phela ayazi alazi iqiniso. Awukwalo amndeni ukudla kabili. Kufike kudliwe ngosisi wakhona kuphinde kudliwe ngendodakazi. Ngibuye ngize ngala akwazi futhi indoda ukumukela amalobolo ibisiba negunya kakhulu emalobolweni ekubeni ingane isabhilonga komalume bayo izoboshwa yihubo. Lento ehubo iserious kakhulu.
lento yehubi serious kakhulu, izoboshwa yihubi ingane. Ibekeni indlebe lenkulumo. Imizi ichithwa yini? Abantu abaqapheli mase kulotsholwa kwakhe ubudlelwane. Landani lo wababa ezoba isikhulumi la ekhaya ngoba usefana ingane la ekhaya. Kushoda ukuthi ngikhuluma ngomuntu oqede konke, angikhuluma ngomuntu othi akayi akubondwa. Ayikho into eshoda ukuthi izoshaya kuphela. Ikhona imizi enjalo. Ingane lotsholwa komalume bayo, kulandwa uyise kube wena ozobe ekhuluma, omalume bazolandela ngemuva. Ngoba kahle kahle into futhi abiyenza ngalo, kodwa ngesimo sokuthi lendoda ayikaminawo amandla engabe yini esuke ibambe ilambe sosibamba abaphansi, kungcono kodwa kube ukuthi kulandela umthetho ngendlela, ngoba kusasa uma bekwenza lento bekhipha ngaphandle kuzoba nenkinga kuthiwa ubaba walengane wabopha inhliziyo, ingakho ingane umshado ngoba kwakumele kulotshwele kuyena yini. Kodwa umelandi waba khona wasiqonda isimo sokuthi uzoyibophela umsamo, uyaphuma ngomsamo ongafani izoba nenkinga. Vele yonke into ezobe ifika bazoyithola basekhaya kuphela ifike endaweni kuyila kusabhilonga khona bani, unina wayo lengane. Ayikhulumisi ingane, ithathwa ngehubo lakababa esangweni, iyophuma iyenge emotweni, kuyafikwa laphana kuzawushaya esigcawini, kuyashothwa nangumamnyandu, nangumahlabesi, nangumabhengu, kamnandi. Umgcaco wengane uyachuma uyaphambili, ingane iyaqhubeka iyaphila. Kuzalwa abantwana phambili, kuthiwa ingane ubambile umuzi ningabona. Thula uThedi ifika yavusa ngisho izindlu ebeziwa, yahlanganisa ngisho abantu bengezwani yini, iphume ngesisekelo inhliziyo kababa i-right, yonke into wayithola, bamnikeza ilungelo lakhe komalume, nabakomalume banethezekile ngomshana wabo. Awukho umndeni othi ikodwa, ngoba into ezothi imigcaco ingasurvive lento ukuthi kunomndeni okhalayo. Ngane zakwethu, lento yokulobolelana isibopho, ingakho imigcaco eminingi inenkinga nje, akudivozwa futhi kaZulu. Qaphela, ninamusana ukugwinya kabili ngengane ifuna ukuba omagwinya, akwenziwa lokho. Icala ukudla inkomo zenye indoda singafanele, ingakho kumele ibizwe izonikezwa igwinya ikhulume yona, bese kuba kuyona ukuthi lezi nkomo zohamba kubiwe futhi emsamo, lezi nkomo akuzona leka, kodwa ngesimo sokuthi ifikele ekhaya kuyingoba lezi ngane kasini senze ukuthi ingaqhatheki nani nabokhokho, ngoba kungenzeka ukuthi le manje uthola nje ngenxa yeni, ngoba vele isaphilonga la ekhaya lengane. Mesithi asambe yolotshela ngale kababa sobe siyayihlupha ngoba izophuma ngehubo ngasilona. Kungcono kweqhamuka emdangweni ihubo. Beka indlebe kule nkulumo iyokusiza, ngiyabonga ethuba.